Sizoba grand. Sizovuka vyemi. Sizono postini, sizono pusha zaba grand, savuka. Sizoba grand. Kumela ngisanibonani njani uphendula lokhuluma umjo uqhubula sinoni nondlwane encane zidla zinemba sinegazi emqaleni. Namhlanje wa shooting episode 5 of igumbi lama-GG talk show wephendulani. Namhlanje ngami ngedwa ke ngihamba nenye eyintombi nto into ehloliwe bafethu niyazi ke masi la uze la uyahlola plus ngiyazi ke once ngantshela ukuthi niyahlola niyancipha ngoba vele abafike wona once ngawatshela ukuthi bayahlola labantu laba bavele bagcwale ebusuku ntambama amasokuhlola bayanyamalala ekseni amasokuhlola futhi bayanyamalala. But ke guys ke thina la ekhaya siyahlola sinesiqiniseko lo muntu ehlele eduze kwakho uthi itshitshe yabona. So ngicela zazi before siqala. Sanibonani igama lami uthando lwethu kwaMdluli. Okay, sabona sithando lethu. Yebo. Sisi sicela ukwazi ukuthi according to wena or understand kwakho itshitshe. According to my understanding, itshitshe is not only umuntu ohlolayo, right? Because kuba itshitshe akudefine ukuthi uyitshitshe ngaphansi kuphela, right? Itshitshe nje umuntu oyiphethe kahle unesimilo esihle okwazi ukuthi ahloniphe yonke indawo nala hamba khona nomuntu ongasilo uvanzi oqoqekile nje umuntu oyiphethe kahle. So ngokubona kwakho ngendlela understand ngayo ukhona umuntu ongaba itshitshe beyihlalele nje into engathi namatshitshe. Yebo. So kule inkathi zamanje le jini ihamba kuba ijini enjani like emphakathini esikolweni into ezikanjalo yemba namba le jini ihamba. Khona izinto ezipositive, khona izinto ezinegative. Cause kahle okupositive uyakwazi ukuthi uyiphathe kahle uvikeleke intweni eziningi ezenzekalayo esikhathini samanje. And okunegative ukuthi khona abantu abangahambelani nalento yobuntombi yabo. So uzothukwa kube khona abathi hayi wena usili itshitshi wena uyakhokha mhlawumbe ukhokhela nomehlo nani ekube nabakazi bayihambele indlela. So ngisho ngithi bukhona ubuhle nobubi. So amapha ama challenges amakhulu intombi ezinokubhekana nawo le ndlela yobutshitshi abanye bagcina sebe breaker noma mhlawumbe begcina sebeyiyeka le ndlela yobuntombi because bengakwazi ukwamela. I think i-challenge enkulu ukuthi la uhamba khona mhlambe kube khona izinkulumo cause yonke indawo ihlanganisa abantu abaningi iba nezinkulumo. Akwazi ukuthi ngingahlangana abantu abaningi kungabi nankulumo mhlambe kungabi khona mhlambe inhlebo yabo eqhamuka kwabanye abantu. So I think i-challenge enkulu ukuthi mhlambe izintombi lezohlolwa nazo yabo zibe sezikubeka izici noma futhi khona nomehla abanganaqiniso ke. Mhlambe bakhulume ngomunye umuntu yabo einganeni ukuthi lona nimbona njena unjena nje yabo ba discuss ngaphansi lakhe. Lokho vele kuyamenza umuntu ukuthi aphelele uthando lomuntu ajike esehlala endlini noma abone ukuthi okay kushuthi akunasidingo ke cause la hlola khona abantu abakhona bamthandi. Akwazi uzuzwe umoya wakho phansi ngenxa yokuthi kunabantu abadatha le jini ehambayo nezinkulumo ezikhona zokuthi mhlambe wena awusiyitshitshi or yonke uhambe indlela amatshitshi uzenza ngcono noma mhlambe uyayichomisa into ezikanjalo. Cha. Akaze ngicabanga ukuthi ngiyeke ngoba mhlawumbe abantu bayakhuluma nani because mina ngiyazi ukuthi umuntu ombambaziwa la ngihlola khona. So ukuthi omunye umuntu uthini anginamsebenzi bandla because mina ngiyazi ukuthi ikuphi la ngifuna ukuya khona ikuphi la ngifuna ukufika khona because egcineni isilwele isiphethe esihle. So eziphi ithele ongasho ukuthi seziyabonakala empilweni yakho solobo waqala uhamba le jini amatshitshi? Kuningi because angibuvanzi kuyabonakala nangemphumela yami yasesikoleni. Kuyabonakala nje nanoma ngihamba nje ngaphandle ukuthi indlela abantu abangibuka ngayo nendlela like abantu abadala ababonisa ngayo uthando lwalento engiyenzayo. And also ngizoba nomhlonyane ngo-October which is umvuzo omuhle walendlela engihambayo. Nje soon sifika nakumemodo siyobona umhlwehlwe la. Yes.
So uhambo lakho nana le journey yakho uNtombi soloko wayiqala until manje ubani umuntu oweseka ekhaya owakweseka msusukela iqala kuze kube uma wami ya yena uyangisupporta because ngike ngahambela iqembu and then ngafika kulelo qembu lelo yabo kwaba ukuthi mhlambe angithandisisi ngaphinde ngashintsha ngahamba elinye nakhona ngafike ngangaphatheka kahle and then eventually kwaba khona ezinye ingane ezibonayo lento engihambayo zayithanda zilike ziloke efika lapha ekhaya ukuthi nami ngifuna ukuhamba amatshitshi egcineni uma wazi waba umphathi wamatshitshi waba unomehlo. So ukuthi umamakho abe umphathi or abe unomehlo lonto leyakazi inikeze pressure kule journey ahambayo ukuthi bengathi mhlawumbe izinto sizashintsha safana nasekuqaleni ukuthi ekuqaleni bukade attenda ngoba uvufana nazo zonke into kodwa manje umamakho sokumphathi so amehlo amaningi abheke kumamakho nawe because khona izinto ngathi mawuzenza ukuthi decide uphuma kule journey ibuye futhi ingane affect umamakho so akaze ufile ngathi lento ukuthi umamakho abe umphathi kufake pressure. Ya kona nginokucabanga ukuthi yabo ezinye izinto engizenzayo like amehlo wonke like abheke mina yabo uma wenza into ubuye ucabanga ukuthi konje yabo but ngifila ngathi kuyasiza kakhulu ukuthi into mangizoyenza ngicale ngicabange nami ukuthi imphumela yalento izoba njani kumina izoba njani kuma wami but besides konke lokho anginankinga cause le ndlela ngayiqala ngoba ngiyithanda ukuthi umalo nomehlo or not akusiyinkinga leyo cause angihlolwa uye yedwa ngiba nabanye nomehlo bayangihlola and bakhona abantu abayisibonele esihle abangigqugquzelayo and yeah. So you have mentioned ukuthi umamakho unomehlo ne-right. Yes. So manje anikaze mhlambe ni experience into ukuthi mhlambe nithi namani hambele kuyiqembu uthola ukuthi abanye abantwana bayacomplain ukuthi abantwana bakweqembu mokuhlolwa uthola bengekho beshiftile mhlambe benyabantu because we know ukuthi i-challenge sikhona manje nenkomo ezibakhona ukuthi intombi mahaba kuzoqala i-camp zifika zibe yincane ukuthi masokuhamba i-camp seziba yiningi kodwa ekuseni masokuzomela ukuthi kuyogezwa kuhlole imicimbi uzoqala zibuye futhi inciphe bese zibuye sesemcimbini so lonto leyo anikaze mhlambe indana nitho kuyo le situation mhlambe uthongwana ngoba ingane omphathi uvele mhlambe usunexhashaza bengakubonanga uhlolo lezi kanjani. Cha asikaze si experience into kanjalo ngisho ngithi ingane lezi eziseqembini lele ngilihambayo ngathi zikhethiwe akekho mhlawumbe ohluphayo akekho onenkinga and siba khona kusukela uqala umcimbi uzoyophela kwenzeke ukuthi kube khona inkulumo ngisho inkulumo zani noma ngingasiza ezokuhlola mhlawumbe ezokuthi ezotshwala noma usibani usedelela umama othile azibi khona inkulumo ezikanjalo nanokuthi makuhlolwa kusuke kukhona nomehlo abaningi abahlangene kuleyo mcimbi noma kuleyo ndawo and ikhona lento yokuthi intombi ayihlolwa nomehlo wayo so sihloleka noma yikuphi naleqembu engilihambayo sihloleka noma yikuphi and mangabe sikhempile shosho siba khona emcimbini ngisho sifike emcimbini sidlule ekuhloleni kuqala. So according to your understanding let's say khona umntana mhlambe owathi ena 3 wazala intombazana athi mayena 3 warage because i-rape sokuyinto khona vela bona so lawo bantwana labo lese mhlambe kuwumuntu ohalela ujoyina amatshitshi uvumelekile ukuthi ngawajoyina amatshitshi. Anginalo ulwazi oluningi ne ngabantu mhlawumbe abake barepwa or what but ngoba umuntu kusuke like ingasisi isinqumo sakhe kusuke ingasi choice yakhe kusuke kuyinto nje vele yamenzakalela uvumelekile ukuthi ajoyine only if uzo provide i-proof cause asifuni ukuthi umuntu afika athi no mina ngarejwa avunyelwe ukuthi ajoyine intombi only to find out ukuthi no la ahlala khona bayamazi ukuthi okay lo wenza into ezikanjena nezikanje alethi igama elibi enganeni zabantu kubonakala engazathi vele into yalapho kulelo qembu ayikho so mangabe uprovide i-proof yokuthi vele wavelelwa isimo esikanjalo kuvumelekile ukuthi ujoyine nanokuthi indlela ehanjwayo iyabonakala. So manje kumuntu ongazi ola obukele lapho kwafa that situation yipi proof kumele provide.
Mangithi mangabe uke wa-rape uyahamba uye kadokotela bathatha ama-test and i-forced penetration iyabonakala. So yeah. So manje okay sharp there kunabantu futhi mhlambe wa-rape umalume then kulowo family le indaba yakhona iphelele kwi-family ngoba kucover lo nto leyo wa-rape obabakhe indaba iphelele kwi-family igcina singafikanga kuzana emthethweni izinto ezikanjalo ngoba protector lo baba or ngoba e-provide or something into ezikanjalo lowo muntu yena situation yakanye because le wena uphendula i-situation yomuntu owa-report indaba yakhona kunawo ama-recording nabo ufakazi lona ufakaza nabo nje ukuthi akaseseyintombi bathatha. Ilapho angazi Nkosi yami, angazi. I think into uma wakhe angakumele ayikhulume ngomndeni, into engakhulunywa nomndeni ukuthi umuntu nomraphile agonyuluke. Gonyuluka ndoda uzoboshwa. Okay, so manje ngicela ukwazi ke ukuthi kuzo zonke lama challenges enihlangabezana because njengoba ningamatshitshi niyashelwa niyababona abantu beyinkwarina most amatshitshi vele ayaphuza ayajive in so wena how do you save yourself from those situations ukuthi ungatholakali kuzona uzame by all means ukuthi ungatholakali kuzona because kuwena security tight ever since vele umama akho umphathi. Mina ngingasho ukuthi besides ukuthi ngiyahlolwa uma wami umphathi vele ngiwumuntu ongathandi indawo enabantu abaningi, ongathandi nje ukuthi ayihlanganise ney'ndawo ney'ndlela zasebusuku, iy'ndawo zobumnandi because ngingasho ukuthi amatshitshi ngiwajoyine vele sengike ngathi ukuhlala ngingahlolwa ngahlala ngaphandle kwey'fundiso kodwa ngakwazi ukuthi umntombi bami ngibugcine ngibone ukuthi indlela e-right iyiphi. So ngingasho ukuthi kukimi ukuthi ngingahambi umgruvo because nakhona ukhona umuntu ozothi uyahlolwa uyayalwa uyafundiswa ukuthi lokhu ungakwenzi lokhu ukwenze yena aqhubekele phambili because shutha akalaleli. So ngisho ngithi mina kukumina nanokuthi ematshitshini siya Friday siya Saturday mina ngiphinde ngiye esontweni ngeSunday. So vele isikhathi sokuthi ngenze into ezirong anginaso. So njengoba usonta nento engifuna ukuyazi nesizwe usonta isonto enjani qala Ezayona. Noma usonto iziyoni vele ngithi ihambe ibuye futhi ayinankinga kakhulu futhi nezinto ezinamasiko phakathi because question yami bizokuthi ukesha khona abantwana abasontayo abasonta mhlawumbe kwinto ezifana nama-Christianity izinto ezikanjalo noma amasonto anokuthi kwinto ezinamadlozi bathi amadimoni ezikanjalo because umbuzo wami ubuzothi kuwena if usonta eyenzana esontweni labazalwane bengizobuza ukuthi ukhona kanjani ukuthi usonta lapho ukuhamba le journey like akaze mhlawumbe kube khona confusion ekhona within the family ukuthi angeke ukuthi usonto esontweni labazalwane kodwa nawe usutholakala kwizinto against inkolo. Oh yeah. Because most of the time uyatholakala ukuthi omunye khona omunye umuntu ohleli lapha endlini ofunayo ukuya ematshitshini kodwa ngoba umama haleluya uNkulunkulu Christianity yenza izinto zibe nzima for yena ngoba uJoda kuhlatshwa akwenziwe izinto ezikanje nakanje. So ngicela ukwazi ke ufuna ukwazi ngomhlwehlwe according to understanding umhlwehlwe mangabe kwenza umemulo entombini uchazana. Ngingasho ngithi mangabe kwenziwa umemulo umhlwehlwe uyachaza ukuthi lowo muntu loyo uyintombi noma akasiyo, but again kuyahluka nangokweindawo, kuyahluka futhi nangokwenkomo. Inkomo ehlatiwe right? Yes. Yes, kuyahluka. So umhlwehlwe mangabe ufakiwe entombini so ichaza ini? Ngokwazi kwami umhlwehlwe awuwi. Angikaze futhi ngibe sesimweni sokuthi ngibone umhlwehlwe ngokwazi kwami umhlwehlwe uyazonda ukuthi mhlambe mangabe awusiyi intombi futhi emsamo kubikwe ukuthi uyintombi. Umhlwehlwe uzozonda mhlambe uzoshintsha umbala noma mhlambe uvithike ukebhuku yabo udabuka ungabi muhle
ungabi muhle hle cause umemulo into yabantu abadala. Umemulo into yabantu abadala. So mangabe kubikiwe ukuthi ingane siyenzela umemulo ukuyibonga ukuthi iphathe kahle ayangazala yazi yafika kuleminyaka kodwa ayisesiyo intombi ngoba umcimbi usukubikiwe kubantu abadala usukubiwe kubantu abaphansi umhlwehlwe uzoba muhle. So kuwa umhlwehlwe futhi kamama noma yomntana oreka nomehlo. Ayangazi angikaze mina ngibona umhlwehlwe angazi. Okay. Leyo ngike ngayithekela nomunye umntana kanje ngingemusha igama. And she was like umhlwehlwe there is a possibility ukuthi uwe if umuntu awukhathanga kahle. So i-question yami for wena sisters ngicela ukubuza ukuthi umhlwehlwe ngokomthetho kumele ukhathwe kanjani? Umuntu yakhathela ukuthi ingene izandla nekhanda noma kuba ikhanda nje lodwa. Nakhona lapho kuya ngomndeni ukuthi umndeni izinto uzenza kanjani. But cause phela umhlwehlwe ungamafutha futhi uyasinda. Mengabe bazokhatha ube mude uphindule mase la entanyeni uba mncane uzowa vele. Futhi nanokuthi kwezinye indawo uyonyiswa kuqala awufaka umanzi baqale bewomisa. So mengabe usuwomile ngapha futhi mude ngaphambili mfishane ngenzansi uzowa vele cause uyasina futhi. Kodwa lokho omisa umhlwehlwe mina ngifile ngathi bayarobha. Yebo, uyenza ukuthi emzimbeni ihlale. Lephisa kwaloko obvious yabo mangabe uqinile nanoma ugida ngakanani mancane ama chances ukuthi So lento lena asiyifaki intambo mase siyifakile. Asiyifasi. Cha. Makwenzeka ukuthi ubona ukuthi umuntu naku babhizi bathunga inakho njani bathi nisipelede. Babhizi bafaka izipelede bafaka izipelede. Umkhuba unless if izipelede zifakile ukuthi kuchonywe imali. Cha. Ukuthi mi yami adjust nje kahle. Bakhona bayichomayo ngakho ngithi mina kuya ngokweindawo cause into eyenziwa kaMdluli ngeke ize yenziwe kaNkosi eyenziwa kwaCele ngeke ize yenziwe mhlambe kwaDladla. Kodwa uyayibona mawukuthi iya ngaleyo ndlela leyo imosha iqiniso lomhlwehlwe ngoba angeke sazi ukuthi umhlwehlwe kumele umiswe kanjani or mawukanjani. Uyabona. Kodwa kahle mzala ngokweqiniso yabona umhlwehlwe ufana naleskipa lesi. Umhlwehlwe usikwa la usikwa kanje la icross kanje la ukuze azokwazi ukufaka ikhanda la akusiwa lana ukuze kuthungwe lutho usikwa nje lemasphakathini kufakwa ikhanda. Cha mina mfowethu It's impossible ukuthi bawusike akujwayelekile nje ubona bewusika nje kanje ukuthi bamfaka sebemgqokisa kanje hayi lutho. cha mina mfowethu angeke ngikhiphe igama kodwa nje sengike ngashuthwa endaweni eningi umemulo ne. I think it's my second time if I'm not mistaken ngishutha umemulo. Yes. Khona lento oyishilo wathi ushintsha ikhala. Right. Uba yellow wise cream white awusabi mhlophe. Okay, kumele ube njani umhlwehlwe? Kumele ube mhlophe qwa noma Umhlwehlwe uba mhlophe uphinde uba yellow. okay. Kuya ngenoni lamafutha. Yabo mangabe inkomo like yondile Uzoba mhlophe. Yes umhlwehlwe uzoba mhlophe futhi uzoba thin. Mangabe inkomo ekhuluphele Inamafutha. okay inkomo ayikhuluphali umuntu okhuluphalayo engabe inkomo enonile Sidudla. yebo umhlwehlwe nawo uzoba thick. Yes okusho uzoba nekhala engathi iyelo ngoba amafutha. But ukhona futhi ukhona ukuthi ube bovu. Mangabe inkomo ihlatshwe kabi igazi lanyukela ngezansi lanyukela ngenhla. Yes so mangabe mhlawumbe usu green brown Sekumosha. Yabona ukuthi umuntu oyomula kahle usiswa umfuze lihle because bamhlabela inkomo uthatha umhlwehlwe bafaka emanzini. Bahlala emanzi uthi emokhishwa nje ufaka yena bokungathi umhlwehlwe uqeda phuma enkomeni because uthatha inkomo namhlanje ngakusasa wabefaka umhlwehlwe wakhe. La mhlwehlwe lo ubumhlophe uze kwaphela umcimbi umhlophe yabona. Umemule ngisiqiniseka. Awole ukushintsha amakhala. Exactly nama video mele ngibuyele kuona. Nama video mele ngibuyele kuona. So ngisacela ukubuza last question mina ne. Engiyakhuluma namatshitshi futhi. There's this thing yini ilona umhlanga. Umhlanga lo sujwayele. Yes. Lo sujwayele ne. Yes So let's say it happens ukuthi sile la eniyakhona vele kwaZulu nanani. Then umhlanga wakho uyawa. Kodwa mawubuyisa uyabuya nje uba right.
is everything okay or kunama sign ezama ukuboniswa? Yes, everything is okay because umhlanga uyasinda. Yeah, basho kanjalo. Umhlanga uyasinda. So mangabe vele uqeda ukuthatha, angithi asilingani futhi nangemzimba. Vele kuzoba khona ukuthi uluze ibalance because futhi kusuke kunomoya nabanye bayadlula iyahlangana le phezulu. Yes. So kodwa wawa. Maceda wathi uyabuyisa waqhuma sesekumoshakele. Mina ngizwe bathi uqhuma mawuthi awuphakamisa. Yeah, bathi Uyamaqala bese uyaphuma. Umntana umhlanga uqhuma umila uqhumile ula ushunqale phezulu. Maceda lo muntu uyihlawula ngani indawo? Angicabanga ukuthi uyahlawula cause sisuke sibaningi masanhlanga siyaphuma nje siphuma sibaningi so abanye vele ngeke uzubone ngeke kuze kunothiseke ukuthi mhlambe lo umhlanga wakho uphukile but oza kwabo labahamba nabo shuthi bazofike besho kunomehlo ukuthi ayi kufike kwenzeka into kanje nosibani cause ngiyakhumbula ngizo emhlangeni kokuqala kwakukhona unomehlo esihamba naye waxoxela umama ukuthi indaba yomhlanga ave imphatha kabi cause ngonyaka odlule njengoba debeyile kuphuke 8 yemhlanga yeyintombi abayithembile intombi eyindala amagosa nje Samo. Abadala ukuthi umthembile kade ihamba lendlela uzoyala labo abalandelayo kanti so yeah sometimes akubonakali kubona labo uhamba nabo because suke sibaningi kakhulu yeah. So ukuphuka komhlanga akumoshi mhlambi indaba yokuthi nisemhlangeni bese uyaqhuma lapha phezulu awumoshi ukuthi like ukuthi yabona kubane indawo ezinomthetho ukuthi once kwaqhuma usuphulile umthetho kwenziwa ngendlela kanje ukuze ilungiswe le nto because remember ukuye emhlangeni angithi bathi anihlole emhlangeni nihlolo umhlanga basho njalo manje lapha masufika lapho ubamba umhlanga bese uyaqhuma yicala lelo because lento ifana nokuthi makakuhlola unomehlo wakuthola ungasisijitsha ngithi bathi umbukisa amanyala lento ifana nalokho bese uyayihlawulela leyo nto so umhlanga nawe uyakuhlola lapha bese uyaqhuma yindaba bengayihlawulisi because uqhumile angazi lapho bhuti wami ukuthi yindaba bengabahlawulisi but ngiyacabanga ukuthi sibaningi uyacabanga ukuthi mangabe kuzofike kuhlepha kumhlanga benake leyo muntu kume isimo salento enhle yenziwa nababanye kuphinde kuhlepha komunye I think ngingathatha isikhathi futhi ukuthi labantu kodwa ngithi badonswa ngama-11 indaba yabo ixoxe after because bahlaze umndeni waleyo yabona ngiyacabanga ukuthi kodwa kukhona into enzakalayo kumele ibe khona because uyaqhuma phambi kwabantu abadala lento le so ngiyacabanga ukuthi bamdonsa maceda kuyahanja lento izwa kuseshuthini uthi iphutha liba kunomehlo ngibuze usizi mina ngathi if it happens ukuthi wenziwa umntana nomemulo ane then umhlwehlwe uwe iphutha lika nomehlo noma iphutha labazali or iphutha lengane ilamehlo la nomehlo what I can see bro ukuthi angesithi nomehlo because kunama families anemali ukuqala umuntu uyafuna ukwenzela ingane yakhe umemulo strong futhi yeah that's the thing bese enzeni akhokhela unomehlo so na inkinga lalela ayike emzalini mina cha na ingane ngisho ukuthi lalela unomehlo kuye mhlambe ke iphoqa for example nami umama kamphathi sorry yena mhlambe beke plan mhlambe mamela izinto njani yena umama kamphathi mhlambe ngoplana kwakho ukuthi okay mina shap after 16 years or ngenza umhlonyana child umama uyaphoqa ukuthi akwenze kumemule ngithi number 1 akusize into yakhe ayifunani okay sharp kwenzeke into eyenzekalayo yes unomehlo ahlola yes bakehlola mhlambe sekezwe indlela umama okhuluma ngayo ngengane yakhe nendlela izinto ayifisayo ukuthi zenzeke kumemule ushawa lonto le ukuthi kubuhlungu ukuthi anganjani angadisappoint noma audit athi ingane itshitshi uyabona na into engizoyibekisa ngayo angeke ngithi ngine security kwami then ungena utshontshe angitshela ukuthi akabona ngalutho unomehlo uye kahle iso la wonke lamantombazana noma wena ungasuka kuye uyomshanga imali noma abazali bakho bangasuka kuye bayomshanga imali kuya ngokuthi uneqiniso kangakanani yena
lento ayenzayo sakayenzela imali noma uyenzela for the sake of ingane. Kodwa futhi icala mina ngicabanga ukuthi icala lisenganeni noma ngathiwa tshela umama wakho ukuthi mama abanye omama bangenile Cha imali yabona imali nemali nje. Mangabe bayaphoqa ungamane ubaleke noma ubike kwabanye abantu ngoba bezongena. Okay, ngicela ukubuza something kuwena sister. Okay, manje ubhubhudlile ne? Yebo ubhubhudlile umama kufuna ukwenzela umemulo. Uyabathola endlini mhlawumbe mongena ubuye emunganeni wakho uyabathola mongena ekitchen. Uthola umama wakho noma baba wakho bekhuluma ukuthi bafuna ukuthengela imoto for umemulo. Inkulumo yabo bodwa, yes. Uyazi ukuthi bafuna ukuthengela imoto. Ubhubhudlile ungangena ubatshela ukuthi ubhubhudlile. Yes, kumele kube khona indlela ozobatshela ngayo. Ngisho ungabatshelanga ngalelo langa, but kumele kube khona indlela ozobatshela ngayo. Why? Because oqala bazomosha imali. Okwesibili bazoletha ihlazo emndenini. Engabe wena uyavuma ukuthi abakwenzela umemulo bose ungasesiyo intombi. Uzohlaza intombi zabantu ezofika zisuke emakubo ziyintombi zithi ziye emcimbini wakho mafika phambili kufike kumosheke somosheke isithunzi sentombi kuzomela uhlawule ugeza intombi. 3 uzochitha isikhathi sabantu abazobezobuka umcimbi wakho ukuthi bayeke izinto ebekumele babe nazo baze emcimbini wakho wena wazi ukuthi awusesiyona intombi cause kukhona ama family members ongawatshela ukuthi okay sengivelana nenkinga ukhona loyo muntu emndenini ozosondelana naye ozokwazi ukuthi umthulele ngenkinga zakho ukhona lo alright ukuzokwazi ukuthi umtshele ukuthi sengivele ngabhekana nenkinga kanje na kanje and umama nobaba bathi bafuna ukwenza into ekanje ngisize ngenze njani bayakwazi bona ukuthi bakuvikele bathathane njengomndeni bayokhuluma nabazali ukuthi hayi ingane seyimoshekile. Okay, kanjalo sho ukuthi ekucezeleleni ukuthi kubalekile ukuthi ingane ibe nomuntu ekhuluma naye egcekeni or mawukuthi akukho segcekeni kube khona kodwa umuntu oclose naye owumndeni or owaziyo nawe ukuthi umuntu umuntu ongemthemba ngisho kungathwala ngikhalela kuyena. Ingako mina nje ngizovele ngikhombe onomehlo. Angeke ngithi lalela sinemali ekhaya ane sinemali ekhaya ngeke usitshele lutho sacala sayenza into wrong sifaka imali ngaphakathi unomehlo ingane zabantu lapha zithembele kuwe abazali abaningi bathembele kuwe indlela indlula kuwe uwone power yokuthi cha akuseyilona itshitshi akaphumi but naleyo family nokuthi dependa ngesituation kunomehlo sometimes ngiyafuna ukukhuluma but no bisa kwemali dependa ngesituation. Okay manje mamela manje yes organize ukhabo umntana baqedile yonkinto yes khona ama-teachers amenyiwe njembe menyiwe ngiyahlola kunomehlo ngiyahlola manje yonke into iplaniwe ngiyahlola manje lalela mangihlole zonke ingane nazo mfowethu ungakhulumeli into engekho ungakhulumeli into engekho ngane nami situation abanye nomehlo unzima ukuthi akhulume because uvela bena into ukuthi uzomosha sebespende imali engaka abazali wrong leyo singama 2K siyagana singama 2K siyagana. So sisters according to wena ngizobuza eziphi izinto ofisa ngathi nomehlo bangashintsha ukuzenza ukuthi bangayiyeka ukuzenza isi-affect ama-DJ igcina zenza ama-DJ abalekela to amanye amaqembu noma mhlawumbe igcine yeke indlela ama-DJ. Izinto mina esengike ngazibona ukuthi onomehlo khona omehlo abane-favoritism ukuthi mhlambe khona iy'ngane ayipreferayo ukudlula ezinye khona omehlo abanalento yokuthi mhlambe emakhambo emcimbini ubani ozoma phambili yabo ubani ozocula ubani ozokwenzana kanti masematshitshini siyinto eyodwa futhi umuntu usuke eze ngoba ethanda yabo wonke umuntu kumele enjoy abonomehlo bane-favoritism. Enye into ukuthi bavumela amatshitshi lawa asekhulile asemadala ukuthi aphume endleleni uzothola ukuthi umuntu masemdala kuthiwa no wena ungajola wena ungenzani yabo which is wrong because khona nezingane eseyincane ezibukela kuloyo muntu loyo so zigcina nazo seyiphuma endleleni igroup ingabi na control cause nabo bafuna ukwenza lento eyenziwa yilo mdala and aba understand ukuthi indaba lomdala evumeleke ukuthi enze into enje bona bengavumeleki because ubuntombi into eyodwa akuyi ngokuthi umdala noma omncane mangabe uyitshitshi uyazihlonipha uziphatha kahle and ulandela imithetho yokuba yitshitshi until uze ufike esigabeni sokuthi cha mina mhlawumbe sengikhetha ukujola noma sengikhetha abafana.
khona umngane omunye umuntu ocommentile kwi-episode yethu yokuqala sayipost wabuza ukuthi is it the right thing ukuthi amatshitshi afundiswe ngokusoma cause sokubonakala kuyinto sebeyenza kakhulu and abanye bayenza bengenalazi in such a way bagcina beba pregnant to lonto leyo yabo. So according to wena understanding yakho indlela obona ngayo yinto onomehle bomethi banifundisa ngayo ukuthi nanoma utho uyayenza as your choice kodwa ube unolwazi ngayo. Mina ngithi cha cause leyo nto leyo imosha ubuntombi, right? Imosha ubuntombi. Angeke sithi sihamba sihlola sonke kodwa ukhona la empedeni umfana kase siyintombi loyo. Kumele ngabe uyasihlawula. Lo muntu phela into identify jijini yihlo. Njengoba ngishilo umntombi akukho about iso kuphela. Ungaba neso uma uneso kuphela uqhakambisa ukuthi mina ngiseseyijiji ngoba nakho makuhlola kufichwa iso. Uyi virgin. Cause ma uyintombi kumele kube khona iso uhloniphe awufani kahle nabanye abantu. Ngeke kuthiwa wena uyintombi kodwa utholakala ebantwini abaphuza utshwala. Ngeke kuthiwa wena uyintombi kodwa uwuvanzi uhlezi ucaluza ungazi ukuthi udayisana emgaqweni. Ngeke kuthiwa wena uyintombi kodwa awukwazi ukuthi umbone umuntu omdala, awukwazi ukuthi umhloniphe umuntu omdala, awukwazi ukuthi uhloniphe omunye umuntu. Ngeke ukuthi wena uyintombi kodwa uhamba ukhonjwe emgaqweni ukuthi kade meno sibanibani, kade lele kuphi. So uma uyintombazane like uyiphatha kahle awubi uvanzi futhi uyahlonipha. Ukahle uba nesimilo. So mawubheka ngendlela indlela into zenzeka ngayo manje njengoba sekhona technology manje. Amatshitshi amaningi ajoine ngoba efuna ukuba amatshitshi alandela ijeni noma ajoine ngoba efuna upush content noma alandela abantu abapush content. Ngingasho ngithi khona abajoyine ngoba vele lento mhlawumbe beyithanda, yabo. Mhlawumbe kade bengajoyini because abazi kahle ukuthi kwenzakalani. Abakazi bebona ukuthi kwenzakalani futhi bayasaba because khona abantu abakhuluma into abangayazi ngomntombi njengokuthi mhlawumbe kuhlolwa kanjani umuntu ebengakazi ahlolwa. So ukuthi ezinye ingane kade ezingayi ngoba ziyasaba azazi ukuthi zizofika ezithini kubani. So mase yibona ku social media ukuthi okay angisangisebenza nama vlog. I-vlog yami ngiya kumhlonyana, i-vlog yami ngiya kumemulo, i-vlog yami mhlambe ecampini, i-vlog yami kwindlawo. Sebayabona ukuthi oh kahle kwenziwa kanjena nani. Sebayabona kahle futhi nendawo la kumele bejoine khona la umuntu yena azophatheka kahle khona la aprefera khona. So yeah abanye bajoine ngoba vele kade befuna just kade benganalo ulwazi oluningi kade bengazi ukuthi bazoqalaphi. And ngingasho futhi ukuthi abanye bajoine for i-content for like i-status ukuthi okay mina ngiyitshintshi because ukhona umuntu ozomthola ukuthi wenza i-content uyi-content creator. Uyaveza ukuthi hayi namhlanje ngisemcimbini kasibanibani namhlanje ngiyohlolwa nani. Aphinda veza ukuthi hawu namhlanje ngiphume namantombazane siyophuza siyogroove nani. Loyo muntu loyo uqhakambisa ukuthi kuyo yonke into embi ayenzayo useyitshitshi which is wrong because ukutshitsha akusiyi content. Futhi yena ujabulela ukuthi kuthiwa uyaphuza uyagroove kodwa useyitshitshi. So abanye bajoinela yona i-content abanye basuke bevele befuna ukuduma kahle which is wrong because futhi omunye enye ingane izomthatha njengesibonelo izomthatha njenge-role model. Mase ibona lokho okuphuma eceleni ithi hayi should nami ngingayenza ngoba usiso sibanibani uyakwenza. Lapho uqinisile. Enye into enginokuyibona enongizuzwa ubuhlungu emacampini masuke lesikhathi sokudla. We come from imindeni ehlukahlukene. Yani abanye abazali babasebenza abanye abazali babasebenza abanye abazali they can afford the McDonald's abanye they can't afford that McDonald's. Ukuphatha ukudla emacampini ukuthi neyiphathele individuals ne affecta kanjani amanye amatshitshi agcina sewenza ukuthi sengasizi angasa attend into efana namacamp because ukudla is also one of the reasons why amanye amatshitshi agcina nga-attend ama-camps yabo. So onomehle kulo situation bongafisa ukuthi bayishintshe kanjani lo nto le or bebengazama ukuza nayo bebengazama implementa in wenzela ukuthi nizofana kuphusheke sisterhood. Okay so ngingasho ngithi indaba yokudla iyafana ne-peer pressure le ukuthi maqhokwe impahla mhlawumbe esikoleni wena ufise ngase ngabe ibhloko likasibanibani liqhokwe wuwo. So indaba yokudla
vele siphuma emakhayeni angafani but mangabe sisentombini siyinto eyodwa right akuphoqelekile ukuthi uma ecampini uphathe McDonald's akuphoqelekile ukuthi uphathe KFC ungaphatha ukudla okuphekiwe kini okuphekwe ngalelo langa uphatha okukhona ungaphatha isinkwa and futhi enye into angicabanga ukuthi kukhulu nomehla bangakwenza because umntombi akusile business ngeke ukuthi mhlawumbe uzofuna ama sponsor mhlawumbe ukuthi benzele ingane ezingenakudla ukudla nanokuthi khona lento yokuthi onomehlo ingane ezingafuni ukukhokha imali yokuhlola zicabanga ukuthi onomehlo bayayidla so onomehlo kahle kahle abanamali nabo ngingasho kanjalo ukuthi onomehlo abanamali cause makuhlolwa khona la uthola ukuthi kuzothiwa kuyahlola mhlambe 20 rand ukuhlolwa leyo nto leyo basuke beyenzela ukuthi kukhokhelwe ivenue noma ngabe kukhona into emoshekayo la kukhempelwe khona bekhokhe ngaleyo mali khona ingane ezovele zithi hayi mina nginayo imali yokuhlola ayikho futhi into ozoyenza because akusile business leli into wena uyifunayo unomehlo ukuthi ingane zonke ziyiphathe kahle uvikele futhi nasebungozini obukhona la ngaphandle so bayabahlola ngaphandle kwemali mase bengatholi imali mase sebengena kudla akwazi futhi ukuthi ungaphuma ephaketheni lo nomehlo because nabo baabantu khona izinto abazenzayo la abahlala khona but okuhle mina sengikubonile okwenziwa iqembu lami ukuthi mangabe kuhlola wonke umuntu wenza sure ukuthi uyayikhipha imali nabazali mangabe benayo imali bathi thasi mhlawumbe 50 rand esikhwameni segroup kwenzela ukuthi mangabe mhlawumbe siyahamba endaweni kube khona ongenakudla unomehlo kwazi ukuthi athathe kuleyo mali leyo athenga ukudla noma siyahamba siya emcimbini angithi vela amakhaya wafana kusho ukuthi ikhaya belifisa ukuthi lenzele ingane yawo umcimbi mase kushoda ukudla intombi ziningi because abantu abamemi uzomangala nawe sibefika so ukuthi asisadlanga angeke silwe manje ukuthi hey anisiphakelanga nani because umndeni usuke ubhekene nokuningi kuthathwa imali lapha esikhwameni segroup sithenga ukudla sidle umcimbi uqhubeke simsinele futhi umuntu so ngingasho nje ukuthi akukho kuningi ezingakwenza but abantu abangabi nepressure umuntu akaphathe lokho kukhona hey pick up to umphathi wakho yane mhlawumbe uthe yini iqembu lakho amalanga amahle amalanga amahle yazi ubhuti lo shutayo ne last time ngizana ngizama ukudiscuss ngendaba ama questions wakwabuza iquestion ukuthi why think ngiyibuza yabona but ngisaswela umuntu engizombuza wakwabuza lo bhuti oshutayo lo hleli lapho ukuthi amatshitshi lento yabuthi attend ingoma eney'nsizwa yinto right yini okay ukuthi tshitshi libonakala engomeni leney'nsizwa le nto kanjani okay so kahle ngokomthetho ne ngokomthetho intombi nensizwa ziyahlangana zisine ingoma kodwa okwamanje kurongi cause amatshitshi ayafundiswa ngabafana insizwa zona ayifundiswa so insizwa lezi suke zizogida nalawo matshitshi lawo zona zifike zibona intombi kulamatshitshi lawo onomehlo bethi bewakhulisa lamatshitshi ukuthi awasuke bafanele aphinda abahlanganise nezinsizwa ezingafundisekile njengoba thina sinonomehlo abasifundisayo njengeintombi nezinsizwa kahle kahle kumele ngabe nazo ziyafundiswa ngokuthi angeke ufike uone ingane yomuntu mase ungayithatha usizothatha ubani uzodla amanyala akho la wenzile so insizwa zona azifundiswa so kurong ukuthi uhlanganise insizwa lezo nezintombi kahle kahle kufana nokuthi ingane zabantu uyiphonsela nje bafanele cause mashelwa nazo ziyaqoma zikhona lapho and nazo zibona ngazathi mhlambe kushuthi into eright azazi zona ukuthi bayafundiswa yini labafana banendaba yini ngalendlela bona abayikhethile so kurongi kakhulu insizwa hope niyezwa bafethu lapho usho nathi singabanye babantu abashoda ngeimfundiso I think ibeke so lento le uyibeke kahle ne but then mina sengikhumula ukuthi akusibo bonke abantu abaseqembini abayayo engomeni uyothola ukuthi kunalabo 1-2 and abadala lapho iqembini bona bayasuka beze ukuthiwa mhlambe 28 unengoma namhlanje abafana kusuka bona not the iqembu lonke no kusuka lawo ama individuals ayahamba attenda nakhona asuka ngokutshontsha that's why ngibuza ukuthi is it right or wrong nje ngithi amatshitshi amadala ayayona lendlela hayi wonke kukhona laba bayonayo lendlela because mangabe bentshontsha beye engomeni
engabe into right basuke bentshontshelana and laba abancane mabebabona engomeni bathini ngoba nabo bafuna ukuya. And based on my experience ngike ngahamba amakhempa kanjalo ahlanganisa amatshitshi nensizwa. Yes, ngike ngahamba amakhempa kanjalo besithi masihamba kube ukuthi mhlawumbe nomehlo wethu uyasebenza. Nomehlo wethu uyasebenza akwazi ukuthi aphumelele ukuhamba nathi. Kodwa uhleze thumela umuntu omdala esizohamba naye kube umama mhlambe okhona. Sihambe lendlela sikhempe nani. Kwathi ngelinye ilanga samenywe camping ekhona wahamba nathi. Semasibuya nomhlo wathi akafuni ukuthi siphinde siye lapho kuleyo ndawo. Cause why insizwa maziye ecamping enamatshitshi ziyaphuza. Ezinye ziyabhema. Zifike lapho zishela amantombazana. So wathi yena akayithanda environment enjalo for amatshitshi cause into ayenzayo ukukhulisa amantombazana. Akafuni ukuthi ngelinye ilanga mase kutholakala ukuthi mhlawumbe khona umfana osone intombazane. Abazali bethi uyena okade libe esiqhuba esivumela siye emacampini esidayisele bafanele. So akafuni nje ukuthi sihamba amacamp axuba intombi nensizwa. And wathi mayechaza nami ngaqala ukuyibuka ngelinyiso cause ngisuke ngikhona kulawo macamp. And abafana nabo bayashelana. But futhi namatshitshi nawo hayi ehlule awakhuzeki. Phela thina sothini ubona intombi enhle. Vele umfana ngoba akayalwanga ngalutho. Isono somfana semehlweni mayesebonile. And most amatshitshi enjoy ingakho ngithi amatshitshi ahlule so akuzame ngayo yonke indlela ukuthi engahlanganiswa nabafana. Mina ngicela ubuza ke. Yebo. Ukuthi yipi advice onayo for umuntu ohleli lapha endlini oyitshitshi but ongakahambile amatshitshi ofanele ukuhambela? Mina ngithi engabe ufuna ukuhambela amatshitshi ahambele cause into enhle leyo futhi kusiza kakhulu ukuvikela izintweni eziningi, ukuvikela futhi ukuthi ungabi seyindabeni awutholakali nasendaweni ezirongo. Mina ngithi mengabe ufuna ukujoyina intombi zijoyine because lokho kuzokunikeza direction futhi kuzokwenza ubone izinto on a different perspective. Ukuthi kahle impilo injani and kumele uyiphathe kanjani because yes njengoba uhleli lapha endlini uyiphethe kahle uyigcinile but awunazo imfundiso awunalo ulwazi oluningi ukuthi okay mase ugcinile kanjalo from lapho uyapi makwenzeka uhlangabezana nesimo esinjani wenza kanjani. So I think kuyinto enhle ukuthi umuntu esimaye yitshitshi ayihambe intombi khona efundiseke nangezigaba sokuthi uba yitshitshi ube intombi ebese umshadweni nanoma futhi ungafuni umshado uyakwazi uachieve into zakho usayigcinile futhi usayiphethe. Sizopostini sizopostini zama-grants avuka. Sizophethe yonke. Yazi ubabuza umuntu into vela kuphendule aze akunikeze nempendulo le question ubuzoyibuza ilandelayo guys. So guys I hope nizomamela onendlela ukuthi akezwe yabona onamehlo futhi abona. So until we see you guys on another episode, Danko, thank you. Dana ngicela umshode i-interview yakhe Anango omunye director. Siyam. Ngenzeni? Yeah. Amba futhi lapha la sekhona into